igama liqhamuka kanjani abangani bethu nigcina seniba u3? Yeah, siqale beba u3. Mina ngingekho. Okay. Kahle mina ogcina wangene group. Lazi vele ngilasibona. Yazi nami ngilasibona ekhaya. So yeah, bathatha ishine. No. Akabe bathathu kwase kwafika mina. Yeah. Ngifike vele sekwabangani bethu. Yabo. Yeah, ngafika ke saqhubeka kanjalo kwenza music bathatha sasi kwakunjabulo ukhetho uAndile Mhlongo and then atedlala nje kumabona kude ko generation lethu so ngenxa yomsebenzi but sesibuyela back emuva yabo engakafika uBafa bevele ikhona igroup uBafa besamncane ngalezi ikhathi so ngalesikhathi senza amafilimu masenza lo music yena bengakavumeleki because bese kulate amafilimu besenze emini but music besenza later after ama yo angisho nje ukuthi umbuzo wakho avelwazi kakhulu angithi yabo ngizekukhumbula ipo awengithatha kakhulu le yeminyaka yo ngangifunda 6 I think sasibo 18 7 I mean I think ngino 17 but nje wayemncane kuthini wayemdala I mean wayena 19 which is uGolfis yabo ngadlamini yes manje is a producer yo mkhokha yabo ngiyaxolisa ukuname drop abafethu guy appreciate yeah so yeah uyena kahle that guy bafethu I think ube asihlangananga naye ngasikho even nakule podcast shout out to him shout out to Golf because he gave us a direction yabo in life sabancane wakwazi ukusiprotect asazi usasokhula sibe yini yabo. Sanibonani, welcome to On Point with Sandy Nene season 2 bafethu where we are featuring and interviewing bonke abantu aba-influential that are trending, that are doing great things on social media. Niyazi ukuthi angihambi ke ngedwa, ngihamba ne-co-host yami uSihle uDaki wakachiliza. Sihle sengifikile bafethu njengoba seshilo kuSandy Nene ukuthi ekuse ufikile uSikhicizela uDaki uNtomzi Mcela uKiss noma ehamba noNina. Namhlanje ke isiphethe ama guest amnandi bafethu. Siphethe izinja zegame. Bathini abangani bethu. Kodwa ke bafethu hayi ibona kakhulukazi abazo introducer besitshele kabanzi ngabo kodwa for now ake siza abagama abo besitshele ukuthi ekuse bangobani. Awe mfethu. Sanibona bafethu igama uSihle wakaMace bonke. Awu mabizo. No Sihle squared. Sihle squared. Mabizo. Yeah. Awusanibona bafethu ukhetho aka uTesto Team mfana msiphoyisha isami indoda emhlophe efana nehlaba zolwandle ngithi bhuqu. Ukhetho Zulu bafethu. Yeah, and ngiyazi ukuthi you guys are made of 3, right? Yeah. Ubani lo ngekho and why engekho yena namhlanje. Ngiyazi ukuthi nina ni big forefront, what is wrong with lo zana ngoba phela biography ngithema ngithi ngiyafunda. Ngithi niba u3 but nina any Tani no Beyonce. Wazwayibeka Beyonce. Jake. Ake ku Beyonce la. Sonke simsebenzi siyenzayo ehlukahlukene ngendlela ehlukahlukene. So lo sithathu bafethu unjabulo kaNdlovu. Yeah, ukuyena umuntu mfethu okakhulu la. Yabo. Enkinobheni so nje mfethu yabo. Naye befisa ukuba khona so wabambeya cause umsebenzi mningi. Yabo. So siyale sithi mawukuthi umsebenzi mningi kakhulu kube asala aqhubeke thina sibe si-attend eminye siyahlukana nje kanjalo. Yabona nje kule episode we want to get to know you guys. Nenza umsebenzi omuhle kakhulu. I love how Sen involved the music that you do kuma skits you go with the season ukuthi okay manje yine trend the festive season ukuthi nanenza content kanjani nanifundana nemtshani sithola nje ukubazi guys first nje before siqhubeka sithola ukuthi sibazi so I would like to send a shout out to Ivati uSakhile waKhumalo for sponsoring this show bese sithi hala futhi ku gift laphana we verses ukuthi asigqokise mina noSihle ulaphayana ulaphayana ku 127 Victoria Embankment siyaversa we versing bafethu ngiqhamuka kephi bafethu abangani bethu basuka elokishini nje elincane abanye bathi severelem kodwa iseWaterloo bathi indaba mina ngicabanga ukuthi ngiqhamuka eMlazi
awuyena oqala Awuyena awuyena oqala wona la sayithola nenye i-comment bethi hey bafisi nayishaya inamba neyabafisi basemlazi Asibone basemlazeni sidukisa Hayi, kangaka. that's mina lash. ngabona ngamabhilidi lawa ubone ngothola ungathi kuyafaka kuyinto eyodwa it's like ano Yeah. ama-flats noma yini Ama-flats, sema-flats, but yeah. ngabona lapho ukuthi no hayi ngazuza bakhona laba otherwise vele ngokudamuka vele lapho noma mhlambe Hayi ingqwele phela ikhona la isuka khona emakhaya ingqwele kangqwele mina kodwa ukudabuka ngileka nongoma nakamaphumulo but then ngase ngihlangana la uthalo ngenxa yesikole nani yeah and then Mina mfowethu ngwale Eastern Cape. Okay, Jan ngomXhosa. Yeah, so suka khona ngale sayisahlangana la eThekwini yabo. Unjabulo yena wake. Unjabulo wasesidumbini amaphumulo obhamshela mina ngasebhamshela la So it makes sense the way into yenu ngizothini it has so many cultures because Yes. indlela ephuma ngayo ukuthi, okay, Yeah. it has a Xhosa background ngala and then ngala it has deep Zulu kaZulu kaZulu, kanongoma yes and then then umuntu adabule. hayi uthi mina kodwa engifisa ukwazi kakhulu because manje futhi i-energy ne-chemistry iceba yona kwabantu abasuke bebuka yabo leyo nto so engifisa ukwazi ukuthi nini nobabili nahlangana kanjani kuyenzeka uthola ukuthi asesinabe i-group njengoba nithi abangani bethu asazi noma naqala naba bo-10 yeah because it happens ukuthi yabo uthola ukuthi kancane kancane niyaphunyuka mase kusala lezi ezo2 engafuni ukudedelana ey'phantayo kuyenzeka sengaba nami part of a group and then impilo yenzekayo yeah so manje nakunina ngiyafisa ukwazi ukuthi okay nahlangana kanjani nabona kanjani ukuthi okay yazini la siyoyi-create ilokhuzana i-magic nalowo bhakavana yabo so natholana kanjani nje lobabili besides being friends manje nina as artists as well kahle yo nathi nje sisuka kudala kusukela sayingane vele because asiqalanga ku-music although music ubuvele ukhona ey'mpilweni zethu but siqale kwi-acting. Sike senza amafilimu nje sindawonye lapha eUthalu. Angazi noma ngawabala kwakhona seke sawa mhlawumbe eyakuyaziwa kakhulu okuthiwa izizwe. Yeah, so besinaleyo bond from kumafilimu. Because futhi vele besizenzela yonke into so siyashutha lana yabo umunye ubamba namashidi ukuvimba umoya konziwa ngale zayikhathi. So whenever ke sibuya ukuyoshutha sihlala ndawonye vele kulendlu le so masiphuma ukuyoshutha vele sine studio la so sithanda ukuzenzela umusic wethu yabo uthi hayi masihlalele funa ukuthi sirecordele thina silalele thina umusic wethu whenever siborekile so iqale kanjalo ila sihlangane khona kahle. All right and then the name and then the group ngoba sihladebuza nje ukuthi naqala nabamaningi and then abanye baphuma kanjani igama liqhamuka kanjani abangani bethu and nigcina seniba u3. Siqale beba u3 mina ngingekho kahle mina ogcina wangene group lazi vele ngila sport yazi nambila sport ekhaya so bathatha shine no akabe bathathu kwase kwafika mina ngifike vele sekwabangani bethu yabo ngafika ke saqhubeka kanjalo kwenza music bathathu kwakunjabulo ukhetho uAndile Mhlongo and then atedlala nje kumabona kude ko generation lensukwini so ngenxa yomsebenzi but sesibuyela back emuva yabo engakafiki uBafo bevele ikhona igroup uBafo besamncane ngalezi ayikhathi so ngalesikhathi senza amafilimu masenza lo music yena bengakavumeleki because bese ku late amafilimu besenze emini but music besenza later after ama lokhuzana so then ngokukhula kwethu uAndile ngasho he fell in love with the acting more than music yabo and then wayesethi Bafo ngicela ukuthi ngime kancane ku music ngihambe ngegoli ngozama impilo lapha so kwaba inoki ke leyo nakhona egroupini kwathi kuphela nje ngegroup kancane yabo and then fast forward ngaphinde ngabuya nami
ngase ngidonsa ubafo-ke Umdonsa. samdonsa ubafo Ah, vele umdonsa. unjabulo ukhona naye Yeah. ey'nkinobheni nakhona mfethu Sapusha from there. mina understand njengoba usho no-Andile ukuthi wahamba kanjani Yes, akhanjwanga ngokuxatshwana Hayi, but lutho, sometimes lutho. empilweni mfethu kunama-decision thola ukuthi siyawenza hayi ngoba nakho ayasijabulisa kubuhlungu Yes. but ngoba nakho suke sicabangela ikusasa kakhulukazi yabo leyo nto leyo kumele ekugcineni umuntu mfethu kumele ayikhethe yena Yes, Yeah. mfethu ibe yona kuqala. yebo kubuhlungu ukuhlukana nabantu esenakhe something nabo but at the end of the day mfethu ufuna ukuphanda especially ngoba umkhakha wethu unzima lo sikuwona Yeah. yabo Unzima. acting music mina Yebo. nami same career mina ngifunda DUT Yes. ngastudisha yona acting so I know ukuthi kunzima Yo, kangakanani Yeah. my Yabo brother. leyo nto leyo. And njengoba denisho ukuthi yena okay naqala acting I think sekuyayenza isense ngoba manje umusic wenu it's like nina nama storytellers Yes. indlela enicula ngayo aniculi nje just for Ukuthi siyacula. ufuna uyibe kanjani okwenu it makes sense manje nicula niyalaleleka akukho Siyabonga. lula umusic wenu akukho lula ukuthi ngifike ngithi mengiyendaweni ngiyodansa ngula angazi mawuyodansa angeke uzuyizwe imessage but mawuhlele Yeah. endlini ulalele Kahle. uzosho ukuthi okay njengoba ngini leyo Bavela nje. kade ngisho ukuthi yena uyafika mfethu iyona I think iyona video mina yangitrendela kakhulu yani uzayi usho nethi uwe phethe indaba elokishini Yeah. Umphathi uzazi wendaba. zonke wena umphathi wendaba elokishini Yeah. uzazi zonke uzomtshela zonke Yeah. naye angene naye umtshela ngengane yaselokishini Yeah. nekhipha izisu Hey. so it's like a story ilibe lithi kanje so it's Yeah. interesting uyahleka kodwa manje igqomu yabo And Yeah, it's also- uyadansa at And the it's same also making time. awareness. exactly Yeah. exactly Yeah. yabo Yeah. so I understand ukuthi okay kuyayenza sense ukuthi nina nama storytellers ngaphandle kuba ama musicians as well so Yeah. yeah man niyabonakala bafethu no nini chemistry I saw it namanje ngisayibona Uyabona? Siyabonga. Yeah. So when you guys nisaqala ke because ngiyazi the struggles that everyone that usually goes through ama creatives basemalokishini ama camera ngesikhathi nishoot ama movie Yes. who was buying those cameras Yeah. studio equipment where are you getting that and mhlambe nani yiphi age Yo. nenza lokho umuntu mhlambe that does the technical parts yayo umuntu oyifundelile noma niyayifundela izinto niyayifundela namanje ngoba phela ngiyabona ama-video indlela edithwa ngayo niyayifundela noma niyifundisile konke lokho Yo, angisho nje ukuthi umbuzo wakho vele wanzima kakhulu wangithinta yabo ngisekukhumbula iy'buku awengithinta kakhulu ile yeminyaka yo I think ngangifunda 6 I think sasiko-18 mina I think ngangino-17 but nje wayemncane ekuthini wayemdala mina wayena-19 Okay. which is uGodfrey Siyabonga Dlamini. Okay. Yes, manje is a producer yomkhokha yabo Okay. ngiyaxolisa ukuname drop abafethu No, ukuthi it's okay. Ngiya-appreciate No, Yeah. that's ngiyambona Yeah. uGodfrey sure Yeah, so yeah, uyena kahle that guy bafethu I think ukube asihlangananga naye ngasikho even nakule podcast. Shout out you to know. him. Shout out to God Shout because out he to you, gave us a Father. direction yabo in life sisabancane Sure. wakwazi ukusiprotect asazi ukuthi sasokhula sibe yini yabo Yeah. singane. Yeah. But back to your question ukuthi uba wayithenga ubafo wayehamba esebenza enkontrakini I remember nje because akekho umzali ongabhilivela umtshela ukuthi ngine-talent Yeah. funa ukuhupha ithalente lami Especially ngizophumelela ngalesa sibera sikhathi. ngalesa sikhathi Yeah. abazali bethu futhi nabo i-mentality yabo kwakusawukuthi nje ingane yami iqeda kumele ihambe iyosebenza Yeah. Pheli. Yeah. but-ke sasinama-challenge wahamba wayosebenza yabo wayezama amatoho ngiyakhumbula nje thenge ikhamera yethu yokuqala esenza ngayo izizwe sasiyibiza ngequpha cause ile khamera encane Ngiyakhumbula leyo kamera njalo. sasiyidelela siyibiza ngequpha but wahamba wasebenza enkontrakini sasiyingane thina singakuboni lokho akwenza but waya enkontrakini wasebenza I think like u2 years wayushiya umsebenzi because kwangeyona into yakhe and then he bought a camera Invested kule passion. invested yes Yeah. igama legroup kwakuyi-Endless Chaps at that time so wa-investa kule passion thenga ikhamera and he was the one who was writing he was directing enza yonke lento le nje so ngasho ngithi uyena ofake yonke lento le direction esinayo njengamanje kuze kufike to music uyena u-investe ngesikhathi sakhe nangemali yakhe nange-knowledge yakhe because besingazi lutho
akekho beyifundelile lento Yeah. but along the way behlangana nabantu besikhulisa lapha ngalapha because Yeah. beshaye shot eyodwa yabo then uzothola abantu abazokubiza bese no la ubhedile ilungisa la nala until kuze kube imanje. Shout out to him. Like, Hey, shout out to him 10 times. I hope he gets to us this episode. Ngoba manje uyazi ukuthi eziningi izinto ezenzeka emalokishini. You guys could have ended up mhlawumbe emgaqweni ngazamaphara. I think naleyo nto leyanisusa nje ukuthi nazi ukuthi okay at least ke there's something that I'm working on and buka manje utheni ngiphi manje ngina ubhobile podcast imagine ithina and sicela ukunikeza nje ama flowers enu uthi this is our first uhleka ngeke ngicela yabona ecindezela bafethu no this is our first podcast bafethu so must be nama era lapha bafethu welcome era zazoba khona yazi ukuthi unfortunately most of the people abasuke sibabizela ku podcast kusuke kuwa abantu abaqalayo so kahle siyathanda ukuthi si break those leyo ukuthi no qala la ukuze mhlawumbe next time uzowazi masuyibuka ukuthi ish okay la I should have done this cool kodwa futhi mina thinking ngoba mawusuke uyi first time yakho ezintweni I think khona into unique ngalokho manje ufika uwena awazi indlela so lengelo osuke uphendula ngayo yona ngelo osuke uphendula ngayo usuke uwena akho into eswe-edita out la kunjalo mawugejile ngenye indlela ke washaya isingisi sabheda so snippet esincane sikuposta ku TikTok #laughter yabo but enye into mfethu umkhakha sikuwona usungena kuwona kuyirisk kahle yabo because on the music side of things ilokhuzane igqomu I think at some point I'm not sure noma mhlawumbe kule minyaka le siphuma kuyona la lahlekelwa lecishe laduka kancane sifika ipiano true my bro especially igqomu eliculayo ke futhi elike lahleka kancane kakhulu lahleka futhi ngalendlela ukuthi it's like now masusulalela ngazuthi ithemba lifuna ukulahleka kancane bafethu so there bese likhoma kahle ufuna ukuventurisha mhlawumbe kwipiano kunabafethu abahamba yazi izibe emnandi kanjani mhlawumbe ingoma yelo kunani epani so uthi kanjalo uMC usho idombolo uyayifaka wena kubantu but to listen to an actual song la khona kusuke kulokhuza kucula khona ngempela sometimes mfethu khona la yalahleka khona but engifuna ukwazi mina nginini ukuthi yini enenza ukuthi ngingagive up lokho noma kunjalo niyaqhubeka niyahlephula niyadedela noma kuthiwa yabonse laduka uphinde futhi namanje still usayibamba namanje mfethu kade thina sasihlanganisa bro kade mfethu so asikwazi ukuthi singavele nje siye kanjalo because music siyawuthanda yabo music siyawuthanda yabo ngayenkathi ulahleka yabo ngathi igqomu nje mfethu ngathi lishona phansi wonke umuntu wayifila leyo nto nathi sasiyifila and sasizama siphusha but singabonakala yabo until mfethu kuze kufike lento leyo TikTok nani yabo TikTok wathi mawufika sabona role enkulu line fika kwa TikTok mfethu kwenzela ukuthi sabona abantu becreate ama skits so sabona ukuthi okay thina mfethu besenza ama movie yabo manje sithanda music so asina equipment ukuthi singenza ama movie because ama movies asiwenza ama movies cuts zakudala equipment yayibhede ngokunganake manje exactly manje ngesakwazi ukuthi sishuthe ifilm for citizens ama skits ngale equipment esinayo so into esingayenza ukuthi sihlanganise music sihlanganise ne-acting so asicreate nama skits showcase sabe sa create skits senza content so sishaya content ama skits sifaka music sifaka acting and into esishoyo ihamselana nalento esiyenzayo mas act yabo so abantu bakwazi abantu phela abantu isikhathi esiningi bese bangayilalela ingoma yabo umuntu azayizwe ayizwa mase ilalela okwesibili kanti awuma uthi ubuka iskit sethu showcase uzoyilalela uzofuna ukwazi ukuthi kwenzakalani because uyabona kuya act so iyo into esisize kakhulu leyo. And how's the support? Ngiza ngalapho because I mean yabona nje online definitely isupport niyithola and none sometimes you like overwhelmed but now okay nje uthanda uVerelem yes ikanjani support khona ngalapho ngakini are they booking you
Because I know that Tixo is around there. Yeah. Yes, Yeah, I know so- that Tixo is around there. Yes. Are you collaborating with other people? Mm. Is supporting it? Are you getting booked? Or it's just hyping social media kuphela? Ingathi mina bethu yabo isikhathi esiningi ukuthi uyazi ukuthi bethi ngakini bethu ba-recognize mase Urecognize ngaphandle. mase okay. siwaziwa ngaphandle. Okay. So yeah, shuthi bethi asithi mase saziwa kakhulu ngaphandle ima bethi Mhlawumbe recognize. bazosirecognize. Yebo bakhona labo nalabo yabo. But kodwa ngangizothini abasithathi ngalendlela le Esithathwa ngawo esithathwa ngayo ngaphandle. ngaphandle. Senithethisayo. Kusayele nabo zoyela amajita aculayo. Yayenza loo nto. Hey, abenhlanya nini? Yeah. But nje, okwe-support. Yeah. Ulokhuzana. Ey'laba labafethu ezingane zasekhaya ziyanithanda uzana Uyabona. Guys, siyanicela nje nina-ke nihlala ngakubo-ke. Please ngicela ukuthi yena nibakhombise i-support. Yabo ukuthi babizwe ithini mina ngwasenanda sengihlala kwenye indawo sibabizile because sibona ukuthi yena they deserve to be kule season le yama-influencers because interview ama-influencers kuphela. Yabo nje it would have been nice uba befika ngoba phela bangalapha befike begqoka isithixo mhlawumbe uthole ukuthi badrive osomabhizinisi othize. Hayi yes ngicela ukuphulula shout out to ubaba khona ubabukeka support esheme elokishini and yabo umuntu mekusupporta awubona umsebenzi wakho ukuthi lo msebenzi lona umsebenzi into ophila ngayo wena nayo into yokubeka isinkwe endlini wena ufika ukhona lo baba ngazi noma bathi yes lishikama please we love giving people indawo ama flowers up. Hayi ngizosho nje kanjalo ngithi ubaba wendalo nje kuphela ngizosho kanjalo but shout out to him uyena so far umuntu engasho ngithi ke kudlula isikhathi ephinde sebafana bami nisa right yini nawe aningenzele lo msebenzi naye because into engayisho ukuthi sithi sisikule level ukuthi abantu sebekhona basibukayo na social media into esiyenzayo mhlawumbe sithi no businessman nabo basazama njengathi bengeza sizoxoxisana nabo sibone ukuthi singasizana kanjani ukuthi siye phambili sisukumarketela umsebenzi wakho mhlawumbe yabo awuchaza indlela emarketa ngayo just so when someone is watching and izothanda ukuthi asebenze ngayo utheni imapha ama services enjalo uthini offerishe neza abangani beni. No nje ukuthi ngalento esiyenzayo ngalomculo lo esiwenzayo nangale platform nathi esinayo ipower esinayo lese une business lakho nawe ofuna ukuthi liye phambili yabo ngeza nakubangani bethu ukuthi bafethu ngicela ningisize la and then uzofika wena nama details akhe business lakho mhlawumbe uthi yini ongafuna ukuthi siyi highlight engomeni and then uzoza sekushayela ingoma la uyanqena ukufika nje Monday strope ngani ukuthi basicishe ikipa la bafethu lalela Gift is the owner of Versus guys. Gift these guys but they'd love to promote your brand, they'd love to work with your brand but sebefuna ukuba nekipa sabatshela ukuthi ayifezi labo sekwenzelwe thina kuphela small no medium and by the way if kukhona ama brand athiza uthanda ukuthi asebenzisana nathi sithinte and bantu ngicela ukuthi niqhubeke nibathinte uma khona ama lodge lapha ngakini uthola ukuthi baniqasha ukuthi nambe niwenzani niyoshuthela i-content khona niyoshuthela in khona ni red card I'm sure nami sengadansa lapha nehotel inkinga ngayase kumnyama emehlweni but ngade ngakhumbula ukukhala ipani lapha ngadansa kwelinye itenda ngazi ukuthi kanjani ikephi College angazi ikusehotela ngiyazi khona la shout out to College bafethu before sisuke kulesigaba selo se-support ngingazikhohlwa bengifuna ukwazi ukuthi okay sikhulumeni nge-support abantu bangaphandle ngakini ukuthi kanjani but ngoba sikulo msebenzi sikubona ithini i-support isuka abazali when it comes to family members because manje hayi wonke umndeni uzo-understand you're actor hayibo uyacula leyo ufuna ukuthisha type of thing I know yabo eshubile kudala kudala eshubile ingakangeni inkece encane yokuthengisa inkwanyana yabo yayishubile lapha engazwakala manje kusafana yabo sekuhamba kube khona leyo nto uthi uyakwazi ukufika endlini namaplastic nyana so bakwazi ukubona ukuthi shoot khona into ayenzayo nanokuthi bafisa enye into esayidiscover ukuthi as much as sisi nathi sifuna ukuhubha amaphupho ethu yabo but awukwazi ukuthi uhubhe nje iphupho kuwena nalo kanje
yabo sometimes udinga ukuthi ube presentable Yes, unalo invest in iphupho lakho. yourself. Yeah. So kumele uzame ukubalansisa nawe sometimes uthi okay sometimes I need lo msebenzi engawuthandi Yes. ukuze Ukuze ngizophusha iphupho iphupho lami lami lifike la Okay, uyabo. okay. So kumele sibalansise that bafuna singabe sesithi hey mina ngiyacula usonge Yeah. izandla kanje Yeah. uyabo do something eceleni ezokufakela lawo masenti nawe uzokwazi ukuthi uma ubiza ufane nezinye izingane Yeah. nawe. I think naleyo nto iyawuvala umsindo Ngiyazi ekhaya. ukuthi you guys have full-time jobs, right? Yeah. Yes, Ngoba yes, yes. kade nisho ukuthi nikwazanga ukuthi nize On Monday, ngoba yes. kanje. Yeah. Yes. Umsebenzi muni. Oh, you rather not work. Okay, akunalutho. Mina ngisabe mina ngizokutshela mfethu because I feel like into enginosisayo abantu they love you mfethu when you are down. Yabo and futhi awuhuma uphansi. Yeah. Yabo mina ngidrive Uber bafethu. Oh, that's I'm not an Uber down. driver Okay. but I started ngisebenzele omunye umuntu and then futhi I worked hard. Abantu belizwe lelo kusebenza kanzima. Yeah. I worked hard ukuthi ngiyishintshe lento sebenza Uber kube ney'ntombi i-profit zethu. yasekhaya. Yeah. Yabo to kube into Sebenza ney'ntombi ukuthi zethu. sekuyi-family business Okay. manje. Okay. Yeah, so I'm an Uber driver nje bafethu. Yeah. Ninganqeni nje ukungibona Ufuna mangiseshi. Aphinde Ngithatha ngikubeka yabo. Yeah, so Ngithabuza. nje Uber driver Usebenza iy'ntombi zethu ka-Uber laphana. angudrive udiscipline. Akho- Ukhala drive ukuthi udiscipline usebenze laphana. ney'ntombi usebenza iy'ntombi zabo ekugcineni Usebenza ushaya iy'ntombi amaskithi. I know bafuna uyakhumbula ukuthi siqale vele lento le kudala. Kudala vele kwakusakuthi ngifuna ukuduma. Uma ufuna ukuduma uzokuthola bafuna ukuduma. Yeah. Akuzi kuhamba kodwa Yeah. ukuduma. Ake nginibuze lo mbuzo Majid ukuthi ngifuna futhi niphendule ngendlela honest. Yeah. Okay. Yes, siyayithanda le shandisi le. Yes. Le siyenzayo. Are we doing it for money? Hey, mina mfethu ngingayibeka ukuthi if besiyenzela inyuku ngabe kade sayiyeka cause inyuku mfethu imam manje iqala ukufika nakhona ayikafiki ngendlela right. Yabo. Kodwa imam manje kukhona into esiyitholayo So encane. asiyenzele imali. Yes, we're not doing it for money, but at the end of the day, it's business. Yeah. This is business. Lento esiyenzayo kuthini into esiyithatha serious yabo. Ngibuza ngoba mina kunento engikeze ngisho first ngaze ngaphosta on Facebook this other time ngase at my lowest point ngasho ukuthi Yeah. ipassion iyodwa angeke ikubekele izinto etafuleni. Yeah, true. Yabo. So ngiyashuba. Yeah, plan. Yeah, Yabo mfethu sure. ukhasilisha with an empty stomach. Yes. Ayi baba Lie. kunzima. Uzake So- egg. So that's why I get but okay, sure. Yes, I'm not doing it for money, but bafethu at some point We need money. at least ifethu okuncane Faka mfethu. izaka. At least ifethu awufethu kancane mfethu. Yebo ngiyahasilisha but ifethu indaba inokuthi sometimes okay angiyenzeli imali. Moka entertainment kumele uattend izinto eziningi. Yeah. Uya ngani lapho? Yes. You need to look good. Kumele urepresent. Kumele ubukeke kahle. Unuke kahle? Uyakunda la? Uhamba uyothenga leyo ticket mawuthi ngeno ngeticket uthenga leyo ticket lela khona awunamali ukuthenga utshwala unjalo vele udle lapha phambili futhi nakhona asithi Sibonga uvati nje ukuthi ukhona. yabo asithi usend awumazi Yes. wena uyophanda la uyophanda khona Hey. ufika wena unqunu nje mfethu umosha imali uyozama uconnection ungazi nanokuthi uzothola Hey. awazi uzothola phela uyoma lapha ngazuthi uyiruki ubhizi uyibhedi lapha na awasendi Plus ne confidence ayikho uma ungenamali. akuziba usende engathi Angizibali. no usekenze Hayi sisetshiwe. Usendi ngoba ethi yazi kodwa uzibana sure. Usendi yasazi. yabona mina njengoba khamba for example ngoba ngimthanda uBlack Coffee recruitment leyana Yeah. so manje acanga abiza ama-concert ale yabrazo ngihambe ngifuna ukuyibona ibrazo but engikufisayo ukuthi ngiyibingelele ivume that's all Phela. hayi ukuthi phela izingxawule nananana ngithi we brazo Black Coffee lapho ngiphelelwe ispace efonini libe ngithe ngiyarecord ngilinda ukuthathi nje Phela. agcine ngenzanga yabo so kunzima mfethu sayidinga inyuka and manje sometimes imisebenzi ikhambe o corporate jobs noma nibani
bathanda ukuthi besideleyise kancane ey'ntweni zethu lezi esifuna ukuzenza. Sometimes siyaphazamiseka. Mhlawumbe khona audition ethile kumele uyi-attende, manje uyaspana la. Kune-event obhikha kuyona noma i-interview obhukha kuyona, manje uyaspana. So nokho ngeke bemele wena nama-leave akho awumiliyoni. Njalo kumele si-understand ukuthi wena kanjani. So kunzima. Hayi kurafu ngifuna mama. Ngicela ukubuyela la. Wena, what's your day job? Mina ngisebenza. Oh, you don't work. Okay, so where's the money coming from? Is the money coming from social media? Are you getting booked? We go with saying money. Oh yeah. No, the money is social media bafethu. Yeah. Social media So YouTube monetize. YouTube, Facebook, yeah. TikTok ukuphushela umsebenzi wakho. Digital stores. Yeah, digital store, yebo. Yeah, nalabantu abafuna sibenzele umsebenzi basinika inyo. Siyabhukwa noma ngasingabhukwa ngaleyo ndlela. But mabisibhukhiwe bawo. Hayi ngicela nibhukwe more. Noma sabhukwa ngeHennessy nenyama, ngiyadla. Isikhathele lawo bantu bekesi nebhodlela abafethu. Sifuna nibe i-resident somewhere at least. Niba ama-resident somewhere. Cabanga mfethu. Lemon twist. Uzobehave kanjani suppose speed of manje ubhukhiwe cabanga. Ayikho into ozoyenza mfethu. Yabona. So but I feel like yonke into inesikhathi sayo bafethu. Kancane kancane when as long as ufaka i-energy yakho emsebenzini owenzayo. Yeah. Somehow uzwa ngabantu ngoba mina ukukhuluma iqiniso nje yonke lento le ukuthi hawa abantu bayasazi basirecognize mina akaklik nje. I feel like nsuke ngikhuluma ngabanye abafowethu mhlawumbe bakwenye indawo maybe ukuthi thina eteduma kuse mhlawumbe siphuma la kumele se-studio mhlawumbe kusasa kumele sishoot iskit before siye emsebenzini yabo mhlawumbe leyo nto esaduma but akaklik nje ukuthi ayishayele bakhe ungazi uzoreact kanjani nomuntu kube enjabulele because khona ama true fans umuntu uthi wasincane usipanzela kujabulele nawe usuliwe awusazi ureact khona nje wasipha imali mfethu khumlahle 600 khona kuphi imali wasipha nje imali 600 uyazibona ke 2 yabo into eqondile so yabo leyo nto uyathuka wena usuke elokushini phela yabo umjida elokushini osayizamela so usayibula umuntu futhi umsebenzi wethu uthatha serious ngale ndlela le. Yeah, the aim of this podcast kahle actually this season is ukuthi abantu that are following you guys not getting influential on social media ukuthi understand where you guys are coming from because there's totally a different person from who you are online and who they're in love with. Ukuthi bazi your story bazi ukuthi niqhamuka kephi. That's why we're getting to know you guys on a personal level. Nazingani? Yeah. Yes. I understand. Uyabuya ukuthi baba TikTok zisofona manje noma mhlawumbe Uwena lasibona wena uvuma qala. Uwena lasibona wena uvuma qala. Awumbuze ngempela. Cha ngivumela abafethu. Okay. Yeah. Uthini? Unayo noma nayo? Nginayo. Unayo? Yeah, nginayo mfana wethu. Oh, uneme ngaki? 7. For sure usayawazi ku-TikTok. Yeah. Baba ku-TikTok. Yamazi baba. Uyashutha nawe baba. Wazi ingoma zonke, aza maskit wonke. Yeah. And then awunayo nkosamfana mina 11. Khanyisa. Wena uyintshiqa kahle. Kade ngikubuka mfethu. Hey. Uyanoshilo nje uthi mina wesamncane. Kansalingana sonke. Abantu basakhohlakala kudala nomabili. Ngibudala ukuthi nje nginomzimba oright yabo. Base abantu bakusaba ukukhula esikhathini samanje bafisa why vele kusabe ukukhula because ukukhula it's a blessing uthanda ungathanda. Yabo ukuze kumele udlule lama step la. Mina ngimdala nje bafethu kodwa hayi phela ngaleyo ndlela. Sesithepha into okay siyaphuma kancane kulokhuzana no music side. How is ilokhuzana? So in fatherhood. Njengoba usunengane na 11 nengane yakhe na 7 kukwena nje ifatherhood ikuphethe kanjani? Right i-right ifatherhood do iqale yabanzima phela because yokuba ubaba enye into leyo mase enye shift le ya forever futhi yabo ongeke uzubuyele back kuyona but yokuthatha isikhathi but as long as intwana ikhula ke nami ngiyajabula somehow yabo ngiba ne-pride ukuthi whatever engiyenzayo manje sengiyenzela lo yamuntu lo sekukhona umuntu but nje akaba khona ama-ups and down bafethu ngeke ngiqambele amanga
ke kwaba nzima nje ngithothi noma wengane akangizwa kahle mhlawumbe yabo nami ngisamncane sifocus emaphuphweni manje sebona ngathi ibalance ayisekho angiseyena ubaba ngubaba wetalent kahle kahle true so cool baba mfethu so cool so nje ke waba khona lezo inkinga but ngiyabonga ukuthi ungibekezelelile wangi-understanda wangi-accepta futhi manje baby mama here your flowers kunzima impela mfethu ukuthola umuntu wesifazane ozoku-understand ngakho kubona because manje mfethu yo kunzima yazi mina nebafethu angi-understand ukuthi thina sisuke shawa ifike ukuthi sengizoba ubaba sekudingeka imali bona bashawa ifike ukuthi mina ngikhulelwe ingane yakhethu I want uzohlala yini nami uyabo wena usuzama ukuhasilisha ngala uyitshela ukuthi wena useya distance naye kanti wena uzama ukuhasilisha ukuthi ubuye ube right kanti bona bayidinga leyo gap sometimes badinga wena ubaba so there's a piece of advice engayidlulisa nami I know definitely with you so ngisengizobuza bona ukuthi how do you handle labantu laba amantombazana ukuthi yena they'll go in on you so useyakufuna mase usezokuthinta how do you handle that ayindaba nomuntu ongithintayo but sazi uyamtshela ukuthi I'm in a relationship no sengisho ukuthi yena phela khona yazi khona amantombazana phela afuna ukuthi yena I want to be in a relationship nje nami with you yakufuna ukuthinta lokhu mina ngiyamtshela ukuthi hayi ngiyajola mina hayi mina angizenzi lezi zinto lezi uyayibonela mina bethi uyayibonela bethi masikhuluma manje si right yonke into yokuqinisa abantu waqala wathinta izinto zomajola tha ayingeke Kujubile lapho. No, because mfethu ngempela yabona mfethu if umuntu wabantu usebenza ngabantu uzoba nentombi mhlawumbe insecure for example. Kuba nzima ukujola na uvule industry kuyona. Yes. Actually, now I've been at some point Podla nawe. Yabona mfethu thola ukuthi ngikwi-event ethile nakhona sasishaya ilokhuzana into ey'ngane zesikole laphana just ngiwu-program director iy'ngane zase-primary lentana so abantu esuke senza nabo izinto like labasebenzisana nabo laphana kwi-ink so usisi shutha aqhamuka afika ngihlebele something uyangibamba la and khona wangishutha ngevideo uyangibamba uthi nakhona yabona into uthi uyahleba uyaphuma phela ngisho 3 seconds ngayiposta leyo video into engangichaza ku WhatsApp ngithi no it was a friendly touch no that's a defender man friendly touch manje bafethu ngeke lo umjolo unzima if umuntu manje understand ichera yakho manje utshele mfethu ayikho into engayenza umsebenzi wami unamantombazane all over the place ngizokwenza njani ngihlale namafana abakhona ngenze njani ngisho umuntu eclubini uthi akuhlale all over kuphela angazi ukwenza lokho wena kuba kanjani ke plus uber driver ke hayi uber driver bayaziwa ke phela hawu mina ngingaba nenhlanhla nje ukuthi vele ngimthunta inkosi yami thina sithunta ngaba nje naleyo nhlanhla ukuthi ngimthunta usidalwa nje mfethu yabo nje ngimthunta nje ngane yakwethu umuntu mina ngiyancena ukuthi ngihamba nayo intombazane ngiyothula ngithi washoka washo bathembisa laba bafana nami webafo bagada ngibeke ngethembile ngeke ngithi washoka wena ngathi uyayicela ekucufa isandla lokho kudrayizo kodwa nje ngasebantombazane cha ngikho mandla nkosi yami hayi ngikho mkantshubo ngiyalivume ngoba sila nanokuthi mina mfethu ngiya-understand ukuthi mfethu ngaba mandla kanjani emantombazaneni imali ingekho imali edingakalayo umjolo yabiza vele uwodwa so mfethu ungahandlisha kanjani amantombazana awu-3 awu-2 hayi bo bakhona sisabakhulile bathi ngizokwenzela konke baba bakhona ngamasiniya I think kodwa leyo muntu kanjalo uzokucontrola bafo umuntu intombazane ezokwenzela yonke into I think izokubuza ukephi yabo hayi ngeke buya manje yabo umjito ungayivumeli leyo nto bafo asisebenze nje kanzima kube yithina manje sivumele lento yobudoda sometimes amachera akhumbuzana afana meyakwenzela into right true yes showcase okay wakhokha phela uthi unje imina hey sekufanele lesikiphe ngakuthengela sona yabo so nje kodwa bafethu sikhuluma going back elokhuzaneni ngifuna ukubuza ukuthi njengama artist
sekwafika la khona I know what is akula kuthi Yeah. sonke kulento le Yeah. kanje la khona sibona khona engazuthi no yazini it's like the world is crumbling yeah it's like ngathi kuthi angive up seyasinda Yeah. yabo financial problems Hey. isipana sihlangani wabona engazuthi na breakthrough siyenze kodwa manje I know ubuphazeka yonke Hey, leyo let's nto go. and then sometimes siba depressed yabo lonto wafika lapho if wafika lapho wagcina overcome kanjani leyo situation kanjalo mhlawumbe Yo. Hey my bro thina bethu sihlanganisa kwezo sihlanganisa sikubonakala ukuthi khona enzala then kwafika i-COVID. I-COVID. Ayasibulala i-COVID. Yeah. Yo. Abantu abaningi yazi ukuthi sengikhulume nabo kule podcast especially season 1 most people bayasho ukuthi i-COVID yabalimaza kakhulu. COVID. Nina nilimaza in what sense? Yo. Sasiqala thina sesithola ama-booking. Okay. Yes, through music. Okay. Yabo igama siliqala ukukhulu. Mhm. Then wafika i-COVID. Because beswashaya ama music video nangaleza ikhathi. Yeah. Sa investa kakhulu, sa believela kakhulu ekuthelini umuyi artist kumele ube ne music video. Yeah. yabo. TV Yeah. isikhathi Kumele uzame indaba kuba ku TV, at the yabo. same time mfethu masuthatha ukubhekisisa i-COVID kwabanye abantu I think ya creator ama-content creators abaningi Yeah. abantu Khona okuhlala sisiqhamuka emporeng lapho. baqhamuka kanjalo so manje because I know mfethu ukuthi as umuntu ozamayo if into zakho sengasahlangani mfethu phela sabantu egcineni yabo Hey, ba. siney'nhliziyo ziyazwela sinomndeni niney'ngane-ke futhi bafethu there come a time whereby ubone ukuthi first yo ayingeke mfethu abona manje kunzima Ngiyakhumbula nje nawo Sazi. there was a group i-Black Facebook nawe uhlezi uba live u-DJ ube nama-sessions ngiyakhumbula like wehlezi eba live ku-Black Facebook DJ because they had like a Oh, DJ i-COVID. equipment. Oh, Yeah. yeah. so manje mfethu I know kuba nzima mfethu yabo lento yokuhasilisha uzama ungalali ngaze ngaba nalento yabo lento ukuthi usujwayele kakhulu ukustay up late side you making music noma uphanda ngendlela ophanda ngayo Yeah. awusana mfethu sleeping schedule yakho isiphambene-ke Hey, awusazi. awusakwazi-ke manje ukulala mhlambe Mm. before 12 Hey, simashini true, indaba yakho. baby. So mfethu ngeke leso state angisifiseli muntu because manje masusulapho especially mawuzofika nakhona uthola ukuthi asisino baby mama ukubelesele la emalengane ukuleso simo esikanjalo malengane akubize ngisehluleki Hey, kanjalo boys. kwembe amazwi abuhlungane Echt uyisehluleki discourage nje uba straight. ungelutho wena Awundoda yalutho. ubona ingane yakho uzoyibona yini wena Mm. ubona ukuthi yabona nje mfethu But that's sama artist mfethu akuthi mase ngena lelo senti mfethu noma kuthiwa kancane kanjani yabo uhamba ulishare nabo labantu laba njengayo baby mama mhlambe uma ukuthi usanaye noma whoever obe patient ngetalent lakho until uzofike la uthi uyangena lo zuka noma lo thurani yabo. Uzohamba yiphi ngoba phela uzohleze khona akusho ukuthi fanele ukuthi uhambise kuyena manje manithathandana kuphela. No sengasho ukuthi uma usazama mhlambe ebelivele kwena ngakakhona lutho awuthi nawe ukuthi vele bosi ngiyabelivele Ngisakuzwa mina manje. Ngithi mina ngibuke phela ngithi mina hayi ukuthi fanele ukuthi uhambise kuyena hayi ukuthi fanele ukuthi uhambise kuyena uma usanaye ayithi ubaby mama no baby mama fanele ukuthi uhambise kuyena phela into phela sengane lokhu temporary hayi ukuthi phela kufanele ukuthi naye ukuthi kuhlukile lokho hayi ngeke awu usapotha kangaka bafu ngiyabongalia kwethu bengatholakala awu ngena la angibuze kanje na njengo ubaba wengane uwena-ke yes uyabona manje mfethu ababikho but uyazama afike itsotsi ethile emnandi incinze ubaby mama wakho ugrand ulovo sebenza kahle ukamnandi and mase uyabona ukuthi ingane yakho mfethu no sekuyaphumela nakuyona no ngathi lo lova mfethu uyayinakela ningcosi yakho unamandla amaningi kunawakho nani uba ingcosi yakho unakele ingcosi yakho yabo kuwena as indoda ungakwenza uzofile kanjani Oqala phela mfethu la lo mfethu lo masezwana no baby mama wakho okuchaza ukuthi wena usazwana no baby mama ngithi yeah vele phela usazwana but angithi sengisho le ethenini mhlambe
wena uyahluleka Engane. ngiyakuthola wena baba Yeah. But leyo it's, nto ukwazi obvious ukwenza uma ubaba bese i-pride yakho na akwenzayo akenza umjitsi akwenzayo mfethu mayinakekela incusi yami mayinakekele anginendawo nami mase nginamandla mfethu ngizoqhubeka nginakekela incusi yami ayikho iflop mfethu why kumele ngilwe babade ngihleli noma nomsibuko kodwa izobulala nawe lokho Awunankinga. mfethu uma kukuthi naye ukwenza izinto kwi-competition umalume bafo Okay, guys, moving on. I wanted to speak about social media and bullies. Do you ever get bullies? yeah hlezi kuba khona akwenzeki bangabe What's the worst example? Is the worst situation that you've had to experience on social media? Ukuthi nje however, mhlambe it put you guys down, or mhlambe you even discussed it, or yahlama nje impela kwazwela. hayi bazama hayi mina ngikuthi le social media bafanele wayivumela yakungena under skin Yeah. uzolimali yabo Yeah. bazama ukuthi manje ngebalunge kumele bezamele wena unaka But ukuthi in into abazangisola kuyona because you guys are good. thina lalela thina sizame thina sibeka uMonday sizame wa-comment itembi thina sokugibela Monday soqala kuba bakho sesoqeda gugu wakho keep part 2 futhi Okay, so schedule on Monday you release every Monday. every Monday new skits wow. every Monday till next year every So- Monday new so abantu skits bethi bayale bathi sacela phela nikhipheni EP noma nikhiphe album bafethu yazi ingoma enganani ucabanga ukuthi kusukela January every Monday till December every Monday But ngiyayithanda leyo Phuma, consistency phuma, mfethu. Mm. so hey ngizili labantu mfethu shepe shit wakateam yeah no I think thina uShebe bese umuntu esibukela kena kakhulu because uma uthatha ukubheka uShebe bese he made it without radio he made it without nje ekuthenini social media usenze sazo share muthi ayibuka lencudi le iyabhukwa baba iyathandwa He lost millions he's a in legend December. this is He lost uTupac millions in December, ne? yeah because yeah although amaskandal Simlandela akhe ngendlela sineswabale yabo because umuntu ekugcineni but kule yashebe is not about ukuthi sasikopele it's about ukumnikeza ama flowers akhe because kahle masikhuluma iqiniso imini angihlezi ngithi yabo ngishaya lezi impahla za Shebe yabo khona ama backing engoma yabo benginokuyintshontsha mhlawumbe ama backing ngoma ngitheka yabo yabo ngizenza lezo zinto sho ukuthi Tupac angazi uba wagcina eqhamukile angamazi kahle kahle uShebe ukuthi umuntu Ukuthi okanjani umuntu okanjani. umuntu osintroduce kuShebe uShebe. uyena wayemthanda Did you understand him? The Yeah. language. no I didn't understand ukuthi music vele uma ukubona I think there's no need to So you knew what was going on. yes there. I know ngithanda ukuthi is not ukuthi hayi manje sengidope hayi sengizobehave uzayibhilela yena. Shebe shit yabo ngisho mvuse ekseni yini wena yabo leyo nto engiyithandayo Ngile nami 7 nje ulova waselokushini. unemali ugrey Mnandi. so base bangeyisa labafethu ukuthi umngane wami uthanda ukuzenza uShebe shit yabo kudlala ibeat njalo then ujabula wathi hayibo asiyifakeli lento ngathi yaphila ngisho ke nami Ngiyathanda bafethu lento ukuthi ibullying ya ku social media aniyithathi niyifake ekhaya because You turn it into content. yeah sometimes it gets to your head. eyi bafo Yabo iyangena la khona abantu mfethu uyakwazi ukuyiziba to a certain extent yabo but mase uba khona lama comments la ukuthi mawuyifunda shothi hey lenja le kusema because I know because nami at some I played uLokhuzana umjida ku TV why bisexual oh yeah ucathi ngibizwanga ke lokushini ngenkonkoni hey mfethu Hey, which one was that? amalanga afana amalanga afana. why nelokhuzana bisexual yabo Yeah. mafethu isikhathi esiningi bethu abantu abenza leyo nto labo abantu abangayi-understand Yeah. yabo no vele mfethu sometimes abanye bayithatha ngendlela ngathi into yangempela kubona yes Yeah. mfethu. ucasula ukuthi hayibo lova mfethu hayibo usishobela Bayo umjibile kanjani? fruit mfethu wenzani Because remember I called you. Because Yeah. I mean, sasikhuluma. So manje because ngangispend isikhathi esiningi ekhaya during festive season, like heading to the festive season. So mangibona ngiyafonela ngithi hey
Ufihle induku emqubeni. Ngithi manje sekuzowenzakalani? Ngithe kusekuzowenzakalani manje? Uthi hayi qhubeka ubuke. Like mina nje ngizothanda ukuthi ngi-upload for that because well mina I know ukuthi like you're very straight and you've always been open-minded in terms of working with people who are of our alphabet gang. You even studied with Omunye Q. So but you killed that. Thank you very much for the compliment. Yeah. I think lapana pethu mele pethu ube mentally prepared for those type of things. I think I was ready, but at the same time I didn't expect ukuthi kube into kanjeyana because ngangayitshela ukuthi noma sengiyogroova ukuthi I'd get approached by yona igenge alphabet lokuzana. Sifike isiqweqe singakanani mfethu ulova laphana lokhu nithi hello ngithi mfethu sharp approach mfethu ukahlala nawe phela usemsebenzini yabo buka motha no abana mfethu lanto bayithatha bayifaya ekhanda. I know it's work but at the same time kunento engijabule ayuthi ngijabulisa ukuthi bangilanda fresh olova ngijabulisa ukuthi umsebenzi wami ukubona urealistic ngalendlela ukuthi kuyakholakala ngempela ukuthi ekseni uyilento le uchaza ukuthi character yakho wayinemba I'm into chocolate aybo into chocolate who mean chocolate no chocolate or into one ulova and the chocolate box so but yeah man bullying on social media I think into ehlezi khona okwenza nje ukufunda ukuthi singakufaki. Do you guys ever go for auditions kanje because you also do have passion for singing or I mean for acting or no manje basically it's just like ukuthi you're pushing what you guys do only and ngicabanga ukuthi mhlambe if okay ningenihlukane as i-trio leni yona mhlambe umunye uhambe kuma audition athize ukuthi it'll help to boost the other two guys but also I know ukuthi I mean ama group I have bad experiences with ama group ne ama group ahlezi ehlukana maningi ahlezi ehlukana i-Distraction Boys yahlukana uDladla Mshunqisi no Biggie they were friends bahlukana because kwaphopha lo munye yabo so ngikaze ngicabanga lokho but to you my good I think ngathi nje I think enye into sometimes yabo ngoba sekwi-industry yomculo ungabi nje kwi-industry ukuthi usufocuse kuwena you study the industry yabo nabantu abakuyona kwi-industry amaphutha enzeka kwi-industry enziwa abantu awu-industry kumele kube hawu wakho lawo maphutha hlezi ngitshela umuntu ohleke omunye umuntu ngephutha angakaze afike kulona yena yabo so mina ngeke ngithi le ama group uyokubona ukuthi bani bayahlukana iba isifundo ukuthini ukuthi asifuni ukufika lapha mhlambe yini cause ukuthi lawa behlukana so thina ukuze sigweme ukuthi sihlukane we need to share everything like everything siyi group to ezovimba ukuthi singahlukani lapha and angicabanga ukuthi singaba nomona cause yonke singamonelisana sisodwa ukuthi kama umuntu ethena no I have like 1 million contracts for you but not your other crew because you don't make business sense because that's what happens. Yeah, true. Industry I can only work with you. Ngabukela flights ngenzela wena ukuthi I'm not taking you away from your group but at this stage ufuna ukusebenza nawe for the next 6 months. At which level mhlambe as in now as in ngoba ama career ethu eseqala seba nama direction ebengekho lowo muntu noma ake sithi fethu noma kuthiwa yona yipi level ufika nje umuntu at that time it's okay naze no ni good yes but uphuma nalo ngicela ukuphuma nalo ibudget yami ithi wena okay yebo nomngane wakho blind ukhona right sure but asitile nawe fethu nayi imali ekhona nayi offer ekhona 1 no 2 no 3 no 4 ungayithatha hey I feel like this devilish usathana ezokudumisela ngemali but ngokwami i-tricky but mina ngokwami mfethu I feel like abangani bethu they've been a part of me ngokwami mina as uKhetho Zulu they've been a part of me since ngangise primary because ngoba eshilo bafu ukuthi wa join a very group isi already sendleleni so for me angeke
angeke ngikwazi mfethu ngingayibuki ngeso lendlala yabo ngokuthi ngilambile mhlawumbe angingayibuki ngalelo because ngiyalala ngidlile ekhaya okwamanje but for me abangani bethu bayimina bala kuma veins. So you wouldn't take the deal? I won't take the deal mhlawumbe ngasihlukanisa sabangani bethu angazi kubafowethu but as mina ukhethu njengamanje ayikho ideal engayithatha mhlawumbe ezothi Ketho ngiculela kancane mhlawumbe ngiyakudinga ngala esayidini awuthi kubapakisa lapho hayi mina I won't fall for loyo size ngapha alutho last one alutho abangani bethu futhi bathathu phelile lapho angikwazi ukuthi mina ngahamba ngedwa mfethu because ngiyamdinga somehow Ketho ngiyamdinga unjabulo yabo so yeah unless sithi okay yabo manje sesisebenzile bafethu let's do solos yabo umuntu aphushe solo yakhe futhi I feel like nalapho so bese support time story leyo different scenario I'm like unless ngizama uyi-understand ngifuna ukuyizwa ngayo yonke mfethu indlela lezi lemimpendulo zeni but at the same time mina ngiyibuka ngenye indlela kodwa manje ibhlungu ngoba manje trick at the same time I feel like leyo nto iseke yenzeka kuthina dog it happens before i-danger vu because basically movie we're doing film eqaleni so since we're doing esenza ama movie siya act majority yethu and then there was only one guy who knew everything ngefilm and he was very good kuyona yabo which is sakuvumela i-decision yakhe ukuthi ukuhamba kwakhe thini was like uyokoleka i-information yabo and then he came back with the information yabo nayo and it was a different scenario futhi nalapho dene abangani bethu nayo ke point engifuna ukuya kulona ukuthi okay ngiyakuzwa manithena no I wouldn't take that deal na I think leyo nto akuyona decision ongayenza ngaleso sikhathi but ikomela uthi uyekeni ufike uyicabange ngibuka mina ngehlo ukuthi okay sure ufuna ukuthatha oyedwa kuthini okay usemthathile oyedwa kuthini but ngimenza kanjani ukuthi naye umngane nami yes ngesikwazi ukucollaborate because now sengi-under like umuntu othile but now nangu umuntu kwi-deal akushiwo ngokuthiwa mengibhukile angikwazi ukuphatha umngane nami mengiyindaweni ey'thile akushiwo ngokuthiwa mengibhukile angikwazi ukuhlala nomngane nami estudio akushiwo so manje ngingayithatha I think ukuyithatha kwami ngamele eqala sibe ne-conversation thina conversation nalo okuthathile conversation nalo owe-group naye umbekele isithombe okay mfethu kubuhlungu nami mengabe icazulweni zakho ngingaphatheka kabi but ake sibuye kanjena-ke okay i-contract yami la yethi nginonyaka kulelo kunjani o-record label what yabo nginonyaka but kulo nyalo yisho ngiyaspana but egcineni angikulahlile nje ngenja yami if ngilahlile igama lami mina now we are pop si-group but engegroup ngokwamaphepha as-collaborate but egcineni kuyaziwa ngihlezi ngihamba nawe because vele bazonginothi ubale thotha ilotho akuyelo lokho babe yi-group nje labafela babe yilokho yabo kumele uyibuke nangalelo lihle because manje sometimes kunama opportunity fethu ifika kanye asazoqhamuka isikade ifika kanye kodwa manje bethe ngathi ungazi bethu at least yabo umusu glisi lokhu i-contract uyibeka ukuthi glisi mhlawumbe 6 months noma unyaka lapho kuyazwakala but muthi you want me under your company as ulokhuzana ukuthi uyangisayina permanently ukuthi ngizoba i-artist lakho as okay to forget about it nami into sengiyisebenzelile knowing very well ukuthi kwi-industry kuhamba kanjani njengamanje ama-artist amakhulu they coming back to our they coming back to our do you know what most agencies do bajwayele ukuthi because they see let's say mhlambe they have people under that agent or that record company or whatever abahamba ngalo line wenu ababona ukuthi bayi-competition yenu yazi bazenze njani they'll want to make you an offer i-offer leyo ukuthi bayazi ukuthi ngeyokwazi ukuthi uyi-decline and then bakuthathela ukuthi wena bayocrusha because they want to kill so yizo zonke izinto nawe kumele uyistadishe lezo before because uma uthatha ukubheka ithi
i-TV njengamanje is not doing well like before uyabo. So sengisho ukuthi uzothola umuntu othi hayi ngizokusubmithela umusic wakho laphayana ko-radio ko-balibali uyabo. Leyo deal mina ngisasho ukuthi ayinamanje ngisangayinqaba through ukubuka i-industry ukuthi ihamba kanjani. Ongayivuma kudala because vele Kudala yebo ongayivuma manje dog uma uyi-artist you need to work hard now social media. Now social media what more dog uyifunayo. 2026 siphatheleni bangani bethu. Ayithi umsebenzi. More music siphethe namanye ama-artist amakhulu. Yo. Wow. Official abakhulu. But siphethe izinto ekanjalo sokhipha neskithi nyana esiyi-series nyana eside nje mfethu. Ama-collaborations with other content creators mhlawumbe. Yeah. Okay. Definitely. Yeah. Bazobe khona ukuthi phela ngesikwazi ba-mention manje because that's okay. But kuningi okuzayo kuningi. Let's say mina ngiyi-content creator or ngiyi-brand ngiyafuna ukusebenzisana nani ngenza kanjani. Imuphi umuntu enemshoyo ukuthi yena lo ngesikwazi ukusebenzisa. Asike sikwazi ukusebenzisana nama-uthu kanje. Sikwazi ukusebenzisana nama-uthu kanje. Thina mfethu as long as uyi-content creator mfethu umsebenzi wakho urespecta into yakho uyenza ngendlela ekuyiyona then hayi singasebenza. Asinendaba asikhethi ukuthi ayilona kanjani. No phela umuntu yazindaba ngibuza phela as content creators khona ama-content creators ahlukahlukene. Khona i-content creator epusha izinto ey'thize nina mhlawumbe uthola ukuthi if you were to ni-associate nalolu luzana ningaze nilimale. Kulimaza i-brand yethu. So far abekho abantu engathi ngeke sisebenze nawo. Abekho. Anyone is uvumelekile as long as now ungafike uyosebenza bese umsebenzi wakho uyawubeka lapho expect ukuthi umsebenzi wakho uzoyiphusha. Nasi sifuna ukusebenza nabantu nabo abasebenzayo ababona umsebenzi wabo ulapha phambili because nasi siyaphusha every day before semsebenzini we do something ephathelene nawo umculo. Uma ubuye emsebenzini ye-studio usiyazama ku-social media nakhona ukuthi yabo uphushe umsebenzi. So uma kuwumuntu nayo othi hayi ngiyimisele njengani nje nithi i-second episode le but you already sekhona izinto eniyipointayo second season sorry but already on your second season sekhona izinto oyipointayo ukuthi nazi izinto esesi-achievile yabo. Sifuna ukusebenzisana nabantu abakanjalo. Okay, so if someone wants to collaborate with you guys ne-cookies let's say as in content to creator to content create. So let's phela like mhlawumbe you guys are over 200,000 angithi. Yes. So uthi mina mhlawumbe ngina 50,000 kanje niyamuthi ayilo mhlawumbe uzoncela noma nezinto because ngithi ama-artist nayo akhokhisa for ama-features right. Uthola uDuncan mefuna ukuba u-artist emncane uzokhokhisa. Do you think akabonakala umuntu oze ngalo mqondo? Asibona kanjalo kodwa still ethi noma ko enale talent kodwa as long une-talent uthi following yakhe incane wona thathi noma ungathathi i-following encane la kuthina but as long une-talent nathi sithatha lencane kuwena futhi kuyafana because nathi khona umuntu obhilivele kuthina ukuze sifike la so angicanga kumele uvalele omunye umuntu ngoba nakho uthi wena unani encane mhlawumbe yabo. And for features engomeni engomeni siyakhuluma lapha silethe office so niyakhokhisa siyakhuluma industry khona ezinye izinto ezithi favor to favor yabo favor to favor scratch my back I scratch your back yabo. So nathi siyabona la kumele sikhokhise khona baba ukuthi ayila ngeke phela la nathi ngeke dada lo bafolo uzodla yabo muzela ngokuthi nama killer verse phela nani yasho ukuthi umsebenzi omongaka yabo even if ingoma yabo lo even ku 30 minutes as a content creator asiqale content creation ngokwenu mhlawumbe uyiphi nje content creator engingafisa ukuthi nisipane naye engakasebenzi kodwa naye awuqale bafu.
mina ngiwajwayele Ama-content creators. bese amaningi even ungajwayele phela you don't need to Kamba Sasengiyashisa. uma ubuka uthi la ngaphuma usweet kodwa la masusu ngokukhanda kwakho Yeah. nje ikhanda lakho. yeah as owengoma noma nje any content Saya creator. lapho. kithi nje saya ngasengomeni uthi nje yeah Mina umuntu ebengimbona engisebenzela bafethu bengisebenzela hard kodwa uKing Nube ebengisebenzela yeah ebengisebenzela ebengisebenzela hard and you ubani mina angibazi bese Labagama. labafethu angibazi When it comes to music, kambe bakhambe ilanga ngafisa ucollaborate naye. Elinye ilanga osho ukuthi okay but no yazi mengashaya inamba nalomuntu but not because uthi mengashaya inamba nalomuntu ngizo blow up ngizoba but ngale ndlela ukuthi uyasho ukuthi okay mengashaya inamba nalomuntu lo ngaphuma like usweet wena nani yeah yabo muphi nje kambe ubona no style sakhe nesami singajela ubani o producer noma artist okay asithi artist artist uba wanemntaba Artist Day. akhethekile Mina ukuthi South Africa noma no we want South Africans Mina Asithi bese- South Africa. mina as long as bethu good bese singas yazi mina bafethu ba No, mina yazi yabo because that's the only thing you uyabaleka contradict ngoba lokhuzana. Mina yazi uba- contradict khona abantu bazothena I'm good I want to work with you washo Mina- wathi kanje Ungathi as long kuleya as- episode inkinga ke mina like South Africa I feel like it's no Beyonce like South Africa but asimnakile I don't know why mina ngowami bafethu ake ngijudge yabo mina ngithi mangimbuka umuntu ufuna ukuthi mangikubuka kanje ngihlale kanje kwi-TV ngilalele ngibuke ngamehlo Yeah. usisi umuntu esimama waselimpompo lo sisi oh lo makhathi yes Makhathi. I feel like uyabo uyangenzela Uyifan noma ufuna ukuthi Ukusebenza naye. uma ngisebenze naye ngaphuma something. uzombuka noma umbona ugqoke Because ume phela kahle khona uthik umehluko womuntu. uzombuka ubukade bafethu i-performance amakhathi underrated bafethu No, yeah, she uyadeliver performs. She uyadeliver performs. estage that's what you need Okay, dog. okay, Energy okay. Ushayeni asitheneke usushayeleke wena nomakhathi kwingoma eyodwa uba uproducer wenu ke lapho. angicela ukunikeza yona iMakoya mfethu Bearings. Makoya yes Okay. mina Kwakho bako yuzwile abangani bethu obani labafethu uMakoya bafethu unesandla esithintayo like it or not bafethu igolide nendlebe lwalo. exactly mfethu phela uma uyi-artist nawe ngeke ufune ukusebenza nomuntu ongashayi mina imiliyoni bethu bafethu ngila bafethu Cape Master bafethu hayi bafethu hayi Cape Master. niyazi bafethu hayi yabo bethu ibona bethu uyangidayisa kodwa ubafo-ke engifisa uyangidayisa Ngobani manje? Came Master lalela dog Came Master yabo Came Master yabo obvious mfethu obvious sikhuluma like ama-artists angisho ukuthi ababona uyangidayisa uyacasha bafuna ukusensini Angithi okay artist lakho bengifuna ukuthi mina ngibuza ukuthi usho artist lakho bese ngithi okay sukhethe artist lakho mina ngiqale ngapha oh ngathi Cape Master sengiyanyuka ubani collaborator nobani angikezelele angithi ngiqale ngikuphi nginokuthanda okay asike indaba asithuthini yo ukhona ukhombo imimi baba ba ngizobe ukucabanga ukuthi nami Imimi. i-Cape Master mase ngifile ngazi ukuthi mfethu mangase uthola abangani bethu uthole uMadanono Yes. uthole mhlambe uEmza uthole mhlambe ubaba kaSimba mhlambe kwi-track eyodwa inkunga chitheka ibhadi lapho ayibhadi ibhadi kube lapho mina kodwa ungidayisile futhi ngeda ngeke ngintshele ungidayisile abo ngokwami I think mangafaka ngifuna ukuzama ukuhlanganisa isitayela sinto ukucula ngibuza okay mawafaka abangani bethu and then mase ufaka ubani lo komba khona engamcabanga namulo abangani bethu ufake uBhelo noGalo ne kwingoma eyodwa and then uba oproducer bangalapho nabo ngakini balotho bani ungafaka ama-Cape Masters as a producer yeah ayikhohlwa lapha Cape Master or
ukuthi uGeneral Smamani ushaya into ekumele emnandi kakhulu if izohamba i-instrumental yabo ekuthi unoKnator naye manje ayi ngeke uGeneral uGeneral uyabo ukuthi phela mase nixoxa kanje ayi General office manje mfethu I think I think kodwa for me ama-artist abangani bethu noBelo noGalo baproducelayo uBelo noGalo ama-beats bayakwazi sekubelo kuphela manje sewuyena kuphela ubelo uproducer ama-cap master ubungazi cha phela ngazi ububhizi shooter I think ukuthi bayakwazi labafethu ukukhetha the right beats for the right lokhuzane bakwazi ukukhetha the right song ezokwazi ukuthi i-trend kade ngagcina ukuthi ngalo shothi ubelo uyakwazi ilokhuzane ilengoma umdanso la ngasingamncisha ama-flowers akhe uGalo first la ngoma manje TikTok iphethe amaphoyisa ubelo ile ngisho ukuthi ubelo shothi ubelo nendlela ke lo wena balokho ngathi bakhona bamfeature noma ushaya vocal ubelo yena uba ushaya vocal i-featuration Hey guys, shout out to Ulumkile naye ngalana. Hey bese ngazi ukukhona zazi yesegqom. Awukabi. But yeah, but nami ngiyafisa ukuthi ngibone ngama collaborations amaningi. Siyabonga. Asithembe kulonyaka mfethu kuzokwenzeka. Yeah. Siyabonga. Okay, if anyone wants to book you guys and wenza kanjani mhlambe imapha ama services enwenzayo niya MC and you are open to mhlambe brand collaborations abantu bafuna ukugqokisa abantu bafuna ukuthi endorse ama brands abo into kanjalo qala ngawo sivumelekile siyabavumela bonke abantu abawilling ukusebenza nathi siyabacela futhi siyabacela bafethu siyanikupha hle ezinhle igipa ze-Versace ne blind kakhulu blind kakhulu sayithanda into esiyibonayo and nathi into esingayibona esibona ukuthi ingajela kulezi ikhumba zethu nanti nje bafethu nje sivumelekile ukusebenza nanoma ubani ngisho kuthiwa nama content creator bafethu sivumelekile sikhona kuma social uzowasha ubafo njengamanje wonke umuntu uthi nje asebenzeni kuvela unyaka usaphansi kusawu January so sangenza noma niya performa niya MC siya performa siya MC ingoma sinengoma eziningi ungakuthi ungasimema ngisho emncwabeni sizokukhalisa thina phela sinengoma eziwukuthi ngishiyo lobola mfethu uphathe speaker lesi sidonswayo sicule egate lapha senza inteja so nje siya MC abafethu siya performa siyasebenzisana nabantu and siyacela ukuthi abantu beze kuthina kuma social platform ethu sixhumane kube mnandi sanicela abafethu ngoba seshilo uba futhi sisebenza nomba siyanicela abafethu nisithinte bangani bethu kuyona yonke indawo nje kahle abangani bethu on Facebook abangani bethu ku Twitter abangani bethu TikTok yini engikhohlwayo abangani bethu on Instagram nje mfethu abangani bethu nje uyabona futhi ama details mawungena noma ungangena kiphi lokhunja yethu uzobona ama details khona nenamba khona email abangani bethu thina mfethu was inbox asakuphendula same time don't sihlezi kanje namafoni Uma uthi nithandile guys le podcast please don't forget to like subscribe and comment and also check out their YouTube channel now they're doing great stuff sihle bengifuna ukuthi okay ngiyacabanga we heading towards the end before ngoba saba futhi saza ukuthi okay silala la sisuka le mumva kuyokushize lesibe nakho so ngifuna ukuthi nishare amazwi athile for umuntu ofuna ukwenza umsebenzi lo ufana nowenu kabe what to prepare or like motivation yokuthi okay kulento yenza mfethu now 1 or 2 or 3 never give up do such and such from nina nobabili nje ngaqala yodwa then sikulela kubantu bafethu abasayibona abafuna ukuzama nabo noma abazama through ama talent especially lawo music nje engithi ngazi kakhulu umuntu uma record ingoma bafethu noma umuntu uma nenengoma kumele wazi ukuthi ingoma yakho kumele uzame ukuyi-owner into yokuqala and technology manje isi-advance ngalendlela leyo ukuthi ungarecorda la next door uregister music wakho ulele phe kombhede wakho bafethu indlela izinto ezilula ngayo
uphume esibayeni sakini ushaye iclip yevideo ozopromota ngayo ingoma yakho. So ngizama ukuchaza lezo zinto ukuthi izinto sezilula esikhathini samanje, khona abantu ebezinzima kubona. So for umuntu osafuna ukukhula naye eyibone i-artist elikhulu, azizameni bafethu ukuphusha umsebenzi. TikTok ukhona, uFacebook ukhona, uYouTube ukhona. Sekulula kakhulu, there's no need usiyongqongqoza egethini lomuntu noma u-applyele kosoni mhlawumbe uze uthi ufuna ukuyibona kosoni, just nje stick on your ibona manje umsebenzi kumele wakho. beze kuthina. Ibona kumele beze kuwena bekubona uhleli kini egcekeni. Mm. What a wonderful opportunity enitholile bafethu. Yeah bafethu kubekezela nje mfowethu mawukuthi imali ayikakangeni kahle ngendlela kube khona enye into mfethu oyenzayo eceleni yabo uzokwazi ukuthi maintain nawe ube right ube na something ephaketheni ukwazi ukufaka isinko endlini. Singasheshe siqoka ukuthi ngokungaveli kancane ku TV udlula usubona ukuthi wena usumkhulu usafuna ukusebenza usagibela ama taxi usuhlezi uhamba nge-Uber imali ye-Uber mfethu ungasebenzi yabo lonto. So mfethu wazameni ukuthi sikhipheni izinto engasisiza emqondweni siba abantu siqhubekele phambili masayibamba lapho. So bafethu lubeseshile ukuba basically the only way to survive kwi-industry le kanjena is for you to have i-discipline, True. respect for abanye abantu, ungaphakami futhi ungaphaphi. It's very into enhle futhi ukuthi sik-highlight lokho because bayaqina abantu. And manje mawuqina uphapha yabo mhla isithi yakuthula ikubeka la impilo uzonya ngempela. So basically as abanye abantu uthanda abanye abantu, be willing to work with people, collaborate, awuphake wonke umuntu mfethu unendlela yakhe ehambayo. Everyone has their own journey. Yes sir. Wena nje okwakho nje just keep creating your own story nani yonke lonto. Otherwise wallahi phethe ithemba usekhulumele usihle chiliza. Adding on to that, guys, if you want to be in the entertainment and media industry, make sure that you're always willing to go out and connect with people. Uma ungakwazi ukuthi attend ama-event wenze go out, connect with people, follow people. Ungabi uzenze celebrity, ungabi celebrity. Ngokuduma nje ngempilo eyodwa. Go out to request to collaborate with people, thatha inamba zabantu, be out there. Uma uthanda access to certain things, invest in that career of yours. Thenga ithikithi uye out there. Now Popular Studios, On Point with Sandy Nenes, Sihle Daki Chiliza. Thank you so much. Peace out. Nazarbi. Yeah.